Ngiyafisa ukuthi abantu ngibanikeze i-background yokuba khona kwaleli bandla nangegunya lokuba khona kwaleli bandla nangokuthi uma kusuka lapha kubhekwephi, i-future noma i-vision yaleli bandla imi kanjani. Amen. Ngo-1992 ubaba inyanga yezulu, kwakunguSeptember ziwu-9, wathuma abavangeli abathathu. Ngaleso sikhathi ngangiyimantshi eMadadeni. Wathuma abavangeli abathathu, wabanikeza imoto, lemoto ebomvu yabafundisi. Kwakuwumvangeli uMthetho, njengoba sewumfundisi uMthetho, bese kuba umvangeli uMathonsi, njengoba sewumfundisi uMathonsi, kwase kuba umvangeli uMgabi owashona sewumfundisi uMgabi. Ngababona sebefika kimi eMadadeni, bathi sithunywe ubaba ukuthi asizokulanda. Ngakusasa mhla ka-10 September 1992 ngahamba nabo ngaya eBuhleni. Uma ngifika eBuhleni, ubaba inyanga yezulu wangibiza kanye nomnewethu umfundisi uMpango, wangena nathi endlini le eyisitezi, yayingakaba isitezi ngaleso sikhathi. Uthi-ke ubaba wayesengena nathi ebedroom. Mayifika ebedroom, le bedroom yayisencane, ngafica kule bedroom kune nemijiva igaxwe odongeni, iminingi nezinto ezine ezingabekekile kahle. Wayesefika uyabuza ubaba ukuthi lezi zinto njengoba yihleli kanjena zibekeke kahle yini. Sathi thina nomnewethu ayibekile kahle. Wayesehamba futhi eya kwelinye ikamelo, efike enakhona sifica kunezinto abantu bebenikela kuzo ngazo, eminye kuwukudla, okunye kuyingubo, kodwa konke kufuhlelwe ekamelweni elilodwa. Wayesefike ebuza ubaba ukuthi lezi zinto yihleli kahle yini uma yihleli kanjena. Samphendula nomnewethu sathi, Nkosi, azihleli kahle. Wayeseya ekameleni lesithathu, nakhona safica kunento enjalo. Wafike wabuza umbuzo owodwa ukuthi lezi zinto zihleli kahle yini uma yihleli kanje. Sathi, baba, azihleli kahle. Wayesehamba nathi eya e-dining room. Uma esese-dining room wayesethi ubaba, ngiyazi ukuthi senididekile, angikhulumi ngayo indlu lena, kodwa ngikhuluma ngebandla lamaNazaretha. Njengoba nibona la endlini kumafuhlululu kanje, nebandla lamaNazaretha limafuhlululu kanje. Nansi-ke into ebengilibizele yona, ukuthi ukuwa nokuvuka kwebandla lamaNazaretha, uNkulunkulu uyokubuza kini nobabili. Sengiqedile, hambani. Ukuwa nokuvuka kwaleli bandla, uNkulunkulu uyokubuza kini nobabili. Sengiqedile, hambani. Ubaba wangibiza esuka na engiwangibiza wangisuka eNewcastle ezongitshela lokho. Ngathi uma ngiphuma umnewethu wathi, uyamuzwa yena ubaba ukuthi uthini? Ngathi ngiyamuzwa. Wayesithi-ke le nkulumo kababa ungayitsheli muntu, ngoba uma uke wayitshela umuntu sobe sesizakhele izitha. Niyakuzwa lokho manazaretha? Angizange ngayitshela muntu lento, yazwa yithina sobabili. Kodwa kwathi ngo-2003 sisentabeni yaseNhlangakazi kuJanuwari, sabona sekungena umfundisi uKhumalo ekuseni. Uma engena umfundisi uKhumalo, sinye sisedokodweni nomfundisi uMpanza, wathi, ngithunywe kini, ngithe ngilele kwafika umuntu ephuma lapha nakwababa, kodwa ukhulume ngezwi, angizange ngabona noma ubaba ilanga noma ubaba mkhulu, kodwa kuthena angize kulaba bafana bakwaMpanza. Ngizobuza ukuthi basakhumbula yini ukuthi inyanga yezulu yathini kubo. Sabhekana emehlweni nomnewethu, wayesekumnewethu egcina emtshelile umfundisi uKhumalo. Wayesethi umfundisi uKhumalo, nihleli nento engaka, namtshela yini ubaba uThingo lento? Sathi thina asimtshelanga. Wayesethi umfundisi uKhumalo, kufanele ukuthi ubaba uThingo eyazi lento, mina ngizohamba ngiyomtshela. Nangempela umfundisi uKhumalo wahamba wayomtshela lento ubaba ngoJanuwari 2003. Angizukusho ukuthi ubaba wathi, kodwa inkinga engahlangana nayo emva kokuthi lento siyivezele umfundisi uKhumalo kwaba ukuhlaselwa abafundisi ngendlela eyisimangaliso. Basihlasela, basihlasela, basihlasela. NgoJuly 2003 wathi umnewethu uyafika emhlanganweni, wavele wagula, washawa intaku, washawa intaku, waze wabuyiselwa emuva, walala lapho kusukela ngo-2003 kuze kube namhlanje. Ngase ngisala ngedwa. Njengoba ngimile kini njena sekukabili, bese kuzoba ngokwesithathu lokhu kuhlangana abafundisi nabanye abantu bevele bengakhele amanga bese bengikhipha esontweni. Uma bengikhipha esontweni ubaba engilapha, wathi ngokwesibili babuya futhi bahlangana bahlangana bangikhipha esontweni lapho engathi ngavikela khona ngamakhosi, basho bathi bazongibulala, kodwa ngingaqondi ukuthi kwenze njani. Kwahamba kwahamba kwase kuthi 2006 kwase kufika le ngilosi uHlaleleni. Angizukusho-ke zonke izinto eyayishoyo, kodwa ngo-2008 yayisithi ingilosi, usakhumbula yini ukuthi ubaba inyanga yezulu wathini kuwe? Ngashawa uvalo, hawu kanti kwenze njani? Ngase ngithi ngiyakhumbula. Wayesethi uyazi yini ukuthi yini uhlale uhlaselwa lapha esontweni? Ngathi mina kangazi. Wathi njengoba uhlale uhlaselwa nje, lento eyakhulunywa ubaba inyanga yezulu yawela komubi, yikhona-ke uhlale uhlaselwa. Kodwa lokhu kuhlaselwa kwakho kwamphatha kabi ubaba ilanga, kusho ingilosi yokusheshana. Lokhu kuhlasela kwakho kwamphatha kabi ubaba ilanga. Lento eyayikhulunywa ubaba inyanga yezulu yayingasuki kuye njengomuntu, yayikhuluma isuka kuNkulunkulu. uNkulunkulu akanteli, kusho ingilosi. uNkulunkulu akanteli. Lento eyakhulunywayo angeke ivinjwe muntu, nawe futhi ngeke uze uyivimbe, ngoba ayizange yasuka kuwo, yasuka kuNkulunkulu, ngeke futhi ishintshe. Niyakuzwa lokho? Ngizama ukuchaza imandate, igunya lokuthi kungani kwadingeka ukuthi ngiphume ebuhleni ngakhe leli bandla. Yayise iyangitshela le ngilosi ukuthi njengoba kuthiwa ukuwa nokuvuka kwaleli bandla uNkulunkulu uyokubuza kimi njena, yini ezokwenzeka kuleli bandla eyodala ukuthi leli bandla liwe? Yangichazela yonke into. Emva kwalokho yayisiqala isinikeza izifundo. Uthi lo muntu wasezulwini kuthiwa angikutshele ubaba ilanga, uthi angikutshele ukuthi kufanele ukuthi ufundise abantu indlela kaNkulunkulu njengokushumayela kababa. Abantu sebephumile emfundisweni kababa ngobuNazaretha. UbuNazaretha sebukhona, akusekhona ubuNazaretha okwashiwa ubaba, kusho ubaba ilanga ethi okwashiwa ubaba esho ubaba mkhulu. Lobu buNazaretha obukhona akusekhona ubuNazaretha obashiwo ubaba. Tshela lo mfana ukuthi ngimthuma ukuthi akafundise abantu ubuNazaretha obashiwo ubaba, ebuyele emuva eyobheka ukuthi ubaba wawafundisana amaNazaretha. Lobu buNazaretha obukhona manje akusekhona ubuNazaretha okwasho ubaba. Ngitshelwa ingelosi ngo-2008, wayesethi lo muntu wasezulwini, singakhathazeki njengoba elapha nje, wathi ungesabi, njengoba ngilethwe lapha, laba abantu ngeke besaphinde bekwenze lutho. Ngizele khona ukuthi ngizobheka wena, kodwa wena uzofundisa amaNazaretha ubuNazaretha njengoba kwakuyikhona uNkulunkulu ekushiye ubaba. Uyakuzwa? Kodwa ayizange ingilosi ithi fanele ngiphume ibandla, izange kusho. Yangitshela ukuthi njengoba kuthiwa ukuwa nokuvuka kwaleli bandla kokuzwa kimi, kufanele ukuthi leli bandla ngilibuyisele endleleni kaNkulunkulu owaye eyibekile ubaba. Kodwa mhla ka-4 kuJanuwari ngo-2010 yabuya ingilosi siqhamuka nenye inkulumo, yathi ngithe ngithi ngiyakubaba ilanga, ngamfica ubaba ilanga esesizibeni, amanzi eseze afika esifubeni. Ithi-ke ingilosi ngamangala ukuthi ubaba waba sesizibeni ubhabhadisa abantu. Ithi ngithe ngisamangele ubaba wayesebuyaphendula ngokudabuka, wathi akusiwona amanzi okubhabhadisa lena, zinyembezi zabantu. Kunesililo esesize safika kimi, sahlala kimi, ngizwa abantu bekhala emhlabeni. Uma ngithi ngiyabheka ngifica uShembe esamshiya emhlabeni engasekho phakathi kwabantu, kodwa ngifica sekunamadoda. Lamadoda lana anemlomo ezingovolo, anamazinyo azingovolo nemilomo emide, afosha abantu abakhipha esontweni likaNkulunkulu. Akuselona ibandla leli, seliphethwe ngamadoda. Ngize ngabuza kumfowethu ukuthi uyawazi la madoda sephethe ibandla, wathi umfowethu nama ngiwazi. Kusho ingelosi mhla ka-4 kuJanuwari 2010. Yaqhubeka ingilosi yathi ube esethi ubaba, tshela lo mfana ukuthi ngithi akaphume la ebuhleni futhi engahaleli lutho lwakhona, ngoba uNkulunkulu akasekho khona. Yayiseyayibhala-ke zonke izinto ezenzeka ebuhleni ezenza ukuthi uNkulunkulu engababikho khona. Yathi mtshele engahaleli lutho ngoba uNkulunkulu akasekho khona. Yayisisho futhi ukuthi kuzokwenzekani ebuhleni. Wayesethi uma engaphumi lapha ebuhleni, lamadoda azomhlukumeza ngendlela yokuthi uyothi efa, uyofa sephuza utshwala, esehlubukile uNkulunkulu. Uma kungenjalo uzothatha intambo azikhule. Kodwa kunakho konke kunengozi yokuthi bembulale ngoba abafuni nakumbona. Kusho ingelosi. Ithi kodwa akenze lutho, icala lakhe elokuthi ushumayela ngami. Abasangifuni laba bantu, abasakhumbuli lezinto ezinhle engabenzela zona. Ngiyakuzwa. Uthi-ke ubaba, mtshele lo mfana ukuthi ngithi akangakhele indlu kaJehova. Uma-ke